Season konzuala tina, season konzanjalo, season konzuala tina, season konzanjalo, season konzuala tina, season konzanjalo. Season konzuala tina, season konzanjalo. Ukuthula nezibusiso kaMdali masihlina nonke babukeli baka Deen Channel lana kule show yethu abathi Ubuhle Be Islam. Namukelekile mhlawumbe kade ungena nje manje utshela ukuthi how sengiphutheliwe sengigijime kangaka cha ithuku relax kancane inshallah sisekhona and sekuyisigaba sethu sokugcina. Kodwa ke njengoba ngihamba nesivakashi sethu namhlanje ubhuti uSibo uyena ke osiyala ukuthi ama movie noma ama film la uhlezi wabona kwimqhafazo ukuthi kwenzakala kanjani. Uyasiyala ke usihambisa endleleni ekuthenini kulo mngcele ekuthenini kwenziwa kanjani. So bhuti wami ke umbuzo wami ke nje omunye ukuthi njoba okwamanje yini ohlezi uphe kwayo khona imovie mhlawumbe ohlezi uphe kwayo noma uzenzela nje okunye nje okwamanje khona imovie esoyenza mhlambe soyiqala kudlula April ngenxa yokuthi sazwa lapha emfunde khona enhloyana nasesizanotho lapho siyofuna khona izingane ezinetalent ngoba kubalekile ukuthi uye lapho okhulele khona ufundele khona mfowethu uthuthukisa lapho ya lapho qinisile bhuti no so ekuthu so xolisa ungena nje ekuthuthukiseni ya ilokho kubalekile ngifuna futhi ukwazi wenza kanjani ngoba uma uthuthukisa abantu kubalekile ngoba kuthi umuntu ngabantu angithi so uwenza kanjani kulowo mkhakha sizohlola italent labo sobahlanganisa lapho sobe sihamba khona no baba uMzimbo Khalimani sobe sihamba naye nabanye ke abahosazwayo no Siphelele Mthembu nabamaphepha ngeke ngibabize ngamagama kodwa nje imedia izobe khona izothatha lokho okay yeah so nje shuthi ke umbukeli uma bebukela manje kuzomela zama ukuthi abe khona lezo sikhathi ubukelayo nofisayo ukubona ukuthi uma uhlola italent ehlolwa kanjani abe khona azobona okay mhlambe nokubona ke abantu abawosazwayo mhlambe babona na kuma TV la mhlambe yaphezulu umbona live bakhona abanye abaningi bazobe khona engisebenzisana nje nabo okay bhuti wami mama ngokutholakala kwakho utholakala laphi ngokwendawo ngokwendawo sekuthiwa nje ngokuhlala ngasho kanjalo ukuhlala ngisekhona lapha ensizweni ngaphakathi ehostel wamasho kanti kwamasho lapha ekhona okay la ensizweni isikhathi esiningi umuntu ohleze up and down ma uzofika nje ukuthi uzobheka kunokuthi ngangithola ngoba ngihlale shuthi kumele bekuthinte kumqhafazo kufanele ungifonele noma ungiselele now uyiseleb mos ngafika lapho ukafika abanye bayangibuka mhlawumbe bayifuna ngibe khona kodwa makuthinta ifilm ngizobanika nje mhlawumbe ama-advice ukuthi uqale la ube la and then ugcine usuphumelela no kuhle bhuti lokho kwenzayo ngicabanga ukuthi nama-movie wakhiphayo kumele so ema-movie nowakhiphayo akiphi kahle i-message ngoba baningi abantu abathi bakhipha ama-movie kodwa amanye ubona ngeke ngize ngiyibukele iyabhora enye AJ uhleli uzujula impela ngizokwenza nje umzekelo khona lawa ama-Nigeria lawa ayakuhlalisa impela ubona ukuthi lezi zinto zenzekala kanjena so wena kuyi-message noma oyithumela kubantu yiphi usuke kahle ugxile kuyona mina i-message ekhona ngilwa nakho nobugebengu ngoba le engenze ngo-2017 idila yakho nobugebengu okuphakathi nje endaweni ezethu nohulumeni kanjalo obenzekayo nawe ukubona kushuthi wena ngendlela oyifaka ngayo uzothi umuntu uma ebuka ebona ukuthi kanti ubugebengu benziwa kanje okay ukubona ukuthi okay lento iqala la sekula ngoba khona ukuthi bebe khona abantu esibaqoqa kodwa manje uthola abayenze into exactly lokho ke engikwenze kule ka 2017 ebizwa ngasilini izobonana mhlawumbe
noma yini njengekudala bese kuzoba khona engiphekwa njengamanje ngithi ngohlola ngayo itsha emakhaya lelo leyo movie ikhuluma kakhulu ngobukhosi obubangwa emzini owodwa ngoba ngiyibiza ukuthi umkhubisekhaya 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 uzalo libanga ubukhosi kulo mndeni lo ayi inhlelo lapho kanti futhi ikhuluma ngesiZulu ngiyathanda ukuthi igxile endweni engamasiko ngoba ayengeke yenzelwe la eThekwini kuzoba emakhaya inhlelo izoba inhle kakhulu sothi kuba no round sikhohla amabhilidi njalo no hayi kuhle bhuti so ekuthenini uma ngabe ke sekuthiwa leyo movie isiyaphuma and njoy ngibuzile ukuthi iqala kuma cinema noma iqala okwamanje isala nokuthi ibe sezingeni khona ingakadlali kodwa i-shooting yayo sifuna ukuthi ungafani nama-movie lawa asemgwaqeni shoot nje yonke into isebenzisana nabamaphepha kuqala mase izinto se-report ukuthi njengamanje sezinto njengoba sohamba nje siyothuthukisa emakhaya nakho lokho kuzovela emaphepheni ukuthi senza lokho okwamanje asikakamnawo line ukuthi siyifake emasinema kodwa uma kuvela ithuba ngiyethemba ukuthi mhlawumbe sizogcina hayi akunankinga sithemba ukuthi nje wonke into izohamba kahle baba so nje izwi ungalipha ababukeli ekuthenini ukuthi kumele benze njani noma before nje ukuthi uphendule umbuzo uma bese for instance nami ngifuna ukuthi ngibe umuntu lo oyena ngaqala kuphi kanjani yebo senginawo umqondo senginesifiso sokwenza ikuphi la ngamele ngiqale khona and especially for umuntu onganamali because yabona uma unemali ne-finance right ungenza noma yini oyifuna esikhathini samali so nje kumuntu onganayo imali uma bethi ufuna uqala wenza nayo nalo likhona icishe lifane nelakho engaqala phi bhuti baningi abanalo ikhono efana nale kodwa yonke into nesikhathi sayo ngoba mina ngiqale ngo-2015 kodwa ngiqale ukubona abantu nabanye abafisa ukungibona abanye bangibona ku-Facebook befuna ukungibona kodwa angibonakala ngenxa yokuthi ngeke vele uqhamusa ukuvela kunoma ubani nje umuntu ufuna ukubona nawe usuka uma unethalente khona ukuthi unethalente lokubhala mhlawumbe uku-actor kodwa akukho ukwena ukuthi wena ufuna u-actor noma ufuna ukubhala kodwa ungakuyeki lokho onakho nganoma uyangizwa no ngiyakuzwa mina ngiyoza understand ungakuyeki ngenxa yokuthi wena mhlawumbe akekho oxhasayo akukho ukuphumelela ungaqhubeka wenza mhlawumbe emva kwesikhathi kuzoba shoot uphumeleni kwami ngiqale nami phansi lapha mama imovi yokuqala angithandi ukuthi abantu beyibone kodwa bayayibona ngoba vele sebabakhona ku-internet into enjalo bayayibona lesibili-ke iyona-ke la nami babe sebengivuma khona ngaqala ngasebenza nabanye abadlala kuzalo khona uZimdola khona uSibu nabanye bomlazi khona uSikhulu okaSiphala njengamanje kule ukhona uZimdola khona nobaba we-Arshad Mira bayamazi abaningi kuye ukusakaza kuyibonga kuzoba khona umzimba kalimali okuningi uyangi-advise umzimba kalimali ukuthi no ndoda hamba kanje manje ukuze uzophumelela phinde kuzoba u-KZN News uma ukhona engikwenzayo babakhona indaba laba indaba uma ukhona engikwenzayo bayafika bezothatha lokho nabo abesoleza nabo sebezoba khona uma ngiqala uma sengiqala ukushutha bazobe bekhona kumnabo no pho senze njani-ke uma besekuthiwa sesithole khona ngoba kunabantu abanenkinga la emhlabeni ukuthi sengiyi-right-ke manje sengisey'ntweni senginemali sengiyisigwili uzikontrola kanjani ekutheni ukuthi ube umuntu okade eloyo yona ekuqaleni ngoba phela sometimes kuyashintsha uma usu-rich usu-right ila usuzibona ukuthi sengi-right mina isekho indawo usuyayitshela ususey'ntweni so how do you control yourself uyikontrola kanjani ekutheni ukuthi ube nje umuntu kamdala ngasonke isikhathi mhlawumbe kuyasiza ukuthi uhlale endlini uhlale endlini ungaphumi ungazuki kakhulu bazothi abantu uyayitshela nalava awuyitshela ngoba abakubona
ngoba kakhulu uma kulomkhakha vele bazokuthanda abantu namantombazane vele bazokuthanda okunye azama ukugwema okunye akugwemeki so nje izwi baba elokugcina uma ngabe sizwe kuwela nje isiyalo sokugcina nje from kuwena ukuthi uyalababukeli even omdala unathi olingana nawo omncane noma ubani nje imessage nje eyibhombu nje yabona hayi inhlamvu ngoba inhlamvu incane sifuna imessage eyibhombu nje ezoza abantu ukuthi yini kuwena enhlizweni ukuthi bakhuthaze ubenze ukuthi behlangana nengqinamba abahlangana nazo bezama ukuthi benzenjani bedlule lezo ngqinamba. Okubalulekile kuqala ngasho ukuhlonipha kuqala. Hloniphe ekhaya, hloniphe abazali, hloniphe umphakathi. Izinto zakho izoqonda kumele. Ngiphinde futhi kubazali fanele bededele izingane. Uma ingane inetalent iyeke iyenze lelo talent ngoba mhlambe kusasa izophila ngalo. Exactly. Mina nje ngiyabonga kubazali abangikhulisile noma bekunzima abanye bayagxeka uma ukhona into eyenzayo mangabe ngayiboni kahle mina ngiqala bebengigxeka kuthiwa ayikho indaba lemoto kanti mina ngiyazi ukuthi why le moto ibhedile ukuze ingahambi kahle abantu uthatha umuntu emakhaya uzo act iscript akasazi so wenze njani kulabo abagxekayo ngifuna ukwazi ngokwena abagxekayo ukuthi wenze njani kubona abanye bebengigxeka njengamanje bayasaba nokungibheka ngoba abantu engihamba nabo sengihamba nabantu abaphezulu manje uyangena entweni kancane okuchaza ukuthi unesibindi futhi nanamandla naleyo nhlonipho isekhona so kuchaza ukuthi umuntu ogxekayo ugxeka asaledwa umuntu mangabe egxeka ungamnaki ngoba wena unetalent kuwena ngaphakathi ungakuthathi lokho bese ukubeka kuwena ukuthi ngixekiwe sengiyayela yebo mina ngifike ngayenza imuvi yokuqala ngithe ngenzeni ngaphinde ngenza umculo khona la eduzana bawuncoma umculo athi hayi ngcono uqhubeke nomculo iyeke lento yabo angikiyeka ngoba mina ngazi ukuthi engithandayo lo umculo ngawenza ngoba ngibhala yonke into iyafika ngibhale gcineke sengikwenza kodwa nakho ngikupomela kwamafilimu hayi no hayi baba siyabonga kakhulu ukuthi uzivakashele sicela ukuthi umdala abe nawe futhi akholele endleleni eqondile nanokuthi futhi uba umuntu ohlezi kube nokuthuka nokuzothi enhlizweni so nje babukele siyazi ukuthi isiqopho sanamhlanje siyaphela inshallah kodwa ke ngokuzayo sazohlangana futhi ngomusa wakhe umvenqanga sonke isikhathi ngoba kuthiwe umdali vele owaziyo thina asazi lutho so nje uhleli ke noMoulana Habeeb Milanzi ke lana ke ku Deen Channel lana kubuhle be Islam sizothi ke thina ukuthula nesibusiso kamdali mazehlele kunina nonke.